To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ngiyabingelela obaba bonke abakhona lapha egrouphini. Ngiyabingelela omama bonke abakhona lapha egrouphini, ogogo, omkhulu abakhona, obhuti, osisi. Egameni lika Jesu Kristu ngiyanibingelela nonke bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngomusa ongaka asenzele wona, ukuba uNkulunkulu asithwale unyaka wonke bazalwane kuze kube yimanje. Engithanda ukumbonga ngakho kakhulu uNkulunkulu. Ngimbonga ngomsebenzi omkhulu asewenzile kule group, ubufakazi babazalwane abasindisiwe. Kungakhona nje la egroupini kuphela, kepha na ku-YouTube channel yethu kunabantu abasuka khona, abanye baphenduka besezindlini kuba ukuthi nje sebazogcwalisela ngapha kuthini kwamukela uJesu. Lokho kube isimanga esikhulu bazalwane empilweni yami ukubona abantu baphenduka ngalolu hlobo kulonyaka. Yebo kade sishumayela ivangeli endaweni ngendawo sibabona abaphenduka, kodwa okwenze kulonyaka kuyisimanga esikhulu kakhulu. La egroupini baningi kakhulu abantu abaphendukile. Kwesinye isikhathi umuntu beza la ngisho nango-12 kuphenduka abantu bazalwane. Baphenduka abantu uze ukuthi umuntu uphenduka ngeqiniso. Phenduka umuntu ekhala inyembezi ehlatshwe yizwi kaNkulunkulu. Phenduka umuntu ekhala inyembezi ahlatshwe ubufakazi babazalwane. Phenduka umuntu ekhala inyembezi ehlatshwe ukuhlangana nama-voice notes ka-Brother Enigma nabanye abazalwane abakhona la egroupini. So siyambonga uNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu usebenze ngendlela eyisimanga. Baphenduka abantu, abanye bayovuma izono. Sabathumele endaweni ngendawo beza kithi, abanye bazovuma izono. Asikwazi ukungambongi uNkulunkulu ngomsebenzi ongaka awenzile. Sibonile abantwana bakaNkulunkulu bephenduka ngeqiniso, kukade baqala ukusonta, kodwa sababona bephenduka ngeqiniso besividorizela bayoshisa izinto zikaJezebel, beyoshisa izinto ezingafuneki ethempelini likaNkulunkulu kumzimba yethu. Sibonile bashisile bazalwane amacici, bashisa ama-makeup, bashisa iy'nwele zokufakelwa ekhanda, yingubo zezingwe abanye. Bashisa bazalwane yonke into, ama-high heels, bashisa abantu imithi abeyisebenzisa, bashisa abantu izinto ey'hlukahlukile. Hayi, asikwazi ukungambonga uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu, mkhulu kakhulu umsebenzi awenzile. Nakuthina nathi sivuleka amehlo kokunye besingakwazi, ngoba kuyenzeka bazalwane ukholwe uyitshela ukuthi uyazi konke kanti awukakazi konke. Uthothi uNkulunkulu uyamuzwa impela ekhuluma nawe, kodwa kube khona izinto kade angayimbuli kuwena luzozambula komunye umuntu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngalokho-ke. Kukhulu kakhulu uNkulunkulu akwenzile
wasithwala uNkulunkulu unyaka wonke, wasifundisa uNkulunkulu ivangeli lokuphila impilo engcwele, wasifundisa uNkulunkulu ukuthi umuntu uma esesindisiwe uyazihlambulula umuntu, abe nenhliziyo ehlambulukile umuntu, inhliziyo emnandi, inhliziyo yokudumisa uNkulunkulu, inhliziyo yokwesaba uNkulunkulu. Sifundile okuningi bazalwane egameni lika Jesu. Kuningi kakhulu bazalwane. Sibonile abantu bekade benze ama dreadlocks emakhanda, bewasusa, bewalahla, bayawashisa. Sibonile abantu ebebejinja izinwele, bexhumile ekhanda, benze zonke izinto, besividorizela. Bazalwane, bevidorize, abashuthi ithombe, after no before. Sibona okuningi kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Asikwazi ungambongi uNkulunkulu owenza izinto ezinkulu kangaka. Asikwazi ungambongi uNkulunkulu owenza imimangaliso emikhulu kangaka. Uthi uJesu akekho ongeza kuBaba ngaphandle kwami. Okusho ukuthi umuntu uma ephenduka amkela uJesu Kristu, uza nezinto zakhe umuntu kuJesu. Uma efika kuJesu umuntu bese bona indlela yokuphila, ukuze wazi ukuthi mangabe kufika isikhathi sakho sokufa emhlabeni, uSathane awumkweleti lutho, ngoba uJesu washo ukuthi umbuso walelizwe uyeza, kodwa akanalutho okwakhe, ngamemaza kamkweleti lutho. Kanjalo nabantwana bakaNkulunkulu abalandela uJesu Kristu kumele bangamkweleti lutho uSathane, ngoba uma ngabe kufika isikhathi sokufa emhlabeni uSathane umkweleta izinto zakhe, uyovela ngalena phambi kwesango lasezulwini ayokumangalela, ayovimba ukuthi ungangeni ezulwini, akumangalele ngezinto zakhe ezikuwena. Ngiyakhumbula omunye umzalwane efakaza ngokuthi wayikhuleka eguqile. Uma ngabe ekhuleka eguqile, wazibona eseguqe phambi kwenkosi uJesu, ifaka amasengli inkosi nengubo ende, mathi yaphakamisa ikhanda wabona inkosi uJesu imi phambi kwakhe sekwelinye izwe. Uma ngabe eguqile kanjalo inkosi uJesu ibe simkhombisa omunye umzalwane amaziyo emhlabeni. Ithi inkosi uJesu akahambe ayokhuza lwamzalwane ukuthi lezi impahla ayifakile azingene embusweni kaNkulunkulu. Uma ethi uyabuka lo wesifazane ufake ingubo yakhe ekahle, kodwa lana ezingalweni inezimbokombobo ezibonakalisa inyama yakhe ngaphakathi. Yathi inkosi uJesu izimpahla ezinjena azingeni embusweni wayo. Yayisithi inkosi ezingelosi mchazeleni ukuthi mangabe umuntu efa emhlabeni ehamba nezinto zezwe, izinto zamadimoni, ukuthi kuye kwenzakaleni kwelikamoya. Zase zimbonisa ingelosi uma ngabe abantu befa emhlabeni, befake inwele eqhunywayo, befake amaruji, befake ama-makeup, befake odaye ekhanda, bejinjile izinwele, beguqulile imizimba yabo, benze wonke izitayile ezenziwayo, ama-haircut, yonke into eyenziwa emhlabeni. Uma ngabe befa egameni lika Jesu, kuba nempi eyenzakalayo kwelikamoya, lapho ingelosi zifuna ukulanda umoya wabo. Wabona ukuthi namadimoni nawo ayafika, athi amadimoni labantu bangabethu ngoba banezinto zethu, labantu bahamba nezinto zethu, uNkulunkulu ungcwele, abangeni abantu abanjena ezulwini. Ngoba bazalwane uSathane wazi kahle ukuthi ezulwini kungcwele kanjani, wazi kahle ukuthi ukungcola akungeni ezulwini,
wazi kahle ukuthi abantu abenza intando kaSathane abazungena ezulwini, kodwa wenza ubuqili bokuthi abantu abadukise emhlabeni kube ngathi yonke into ihamba kahle, kanti akuhambi kahle bazalwane. Egameni lika Jesu Kristu ku-2024 intshumayelo yokugcina le-2024 sesoze sizwe intshumayelo ka-2025. Kepha mina ngithi mntaka baba, namhlanje uma kuthi kuyenzeka ubusahamba nezinto zika Jezebel emzimbeni wakho, yithuba lakho leli lokuthi uzilahle uzishise usaphila emhlabeni, ngoba awazi u-2025 ukuthi uphatheleni. Yithuba lakho mntaka baba leli lokuthi uguquke ulahle zonke izinto ezingafunakali embusweni kaNkulunkulu. Nawe mntaka baba obukade sushiyile, mhlawumbe kuyokwenzeka ku-2025 usubona usuhambile, ubona abantu abazenzayo lezi zinto kube sengathi ziyabalungela, izinto zihamba kahle kakhulu empilweni yabo, bese nawe ufisa ugive up, ubuyele emuva ey'ntweni obusuyilahlile uyothintitha. Ngiyakuthembisa mntaka baba, ungamhlubuki uNkulunkulu, hamba ngalamandla uNkulunkulu akunikeze wona. Ungabe usabheka emuva, noma kungenzeka mhlawumbe lapha ekhaya njengamanje ababona bafakile izinto zabo, bahlobile, bafaka ama-high heels abo, bafaka izinto ey'veza amabele, bagunda amakhati bayishaye ngoskinny jean, bafaka ama-tattoos abukeka kahle. Mhlawumbe nawe kungenzeka suyahala, mhlawumbe suyayisola ukuthi Nkosi yami engathi ngasheshe ngashiya izinto kusemnandi emhlabeni. Mntaka baba ungabe usazisola, hamba ubheke uJesu, ngoba uJesu Kristu useyabuya. uJesu Kristu useyabuya masinyane, umi ngasemnyango. Ingelosi isizolishaya icilongo lokuba abantwana bakaNkulunkulu abenza intando kaNkulunkulu, abahamba ngobungcwele bahlwithwe bamhlangabeze uJesu emafini. Selisondele usuku olukhulu, ukubuya kwenkosi uJesu sekusondele. Noma ngabe wena uzibone ngathi usemncane uyayisola bathi Nkosi yami ngathi ngisheshile, ngithathe ngamawala ngasheshe ngaphila impilo yokuba ngcwele kakhulu, kungcono ngibuye ngithi kuyothinta laphana. Ungabusaya mntaka baba uyothinta. Bheka phambili, bheka uJesu, bheka inkosi yamakhosi eyafa yavuka ngenxa yezono zethu. Bheka uJesu mntaka baba. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi uyabuyela, ungabe usakwazi ukubuya, uvele uyophelela khona ezweni laseGibhithe, inkosi ibe sikhiphile kulona, wena uzibuyisele kulo. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngiyacela sifunde izwi lenkosi bazalwane. Sizofunda incwadi uJoshua chapter number 24 ku verse number 20, elifundeka kanje bazalwane: uma nimshiya uJehova nikhonze onkulunkulu babezizwe, uyakuphenduka anenzele okubi, aniqede asenenzele okuhle. Uma nimshiya uJehova nikhonze onkulunkulu babezizwe, uyakuphenduka anenzele okubi, aniqede esenenzele okuhle. Ngabe nisamshiya uNkulunkulu bantwana benkosi? Ngabe samshiya uNkulunkulu mntaka baba? Ziningi imfundiso zikadidi
baphumile abaprofeti bamanga ukuzodukisa abantwana bakaNkulunkulu. Kade ngibuka lapha ku YouTube channel ngibona omunye umama uthi makeup ayinankinga, okusho ukuthi yena umelene noJesu Kristu othi makeup inenkinga. Uthi uNkulunkulu susani udaka lweyifebe, susani imakeup yezifebe ebusweni benu, kodwa kuvela umuntu othi naye ukhonza uNkulunkulu athi makeup ayinankinga ebusweni bomuntu. Egameni lika Jesu Kristu siphila ezikhathini zokugcina. Kungenzeka mntaka baba ukhona la egroupini, mhlawumbe nawe uzubabona usisi wakho noma ubona unkosikazi wakho umbona natural, mhlawumbe usuyafisa engathi angathi kuyiphopotha kancane afana nabanye obabonayo ngaphandle. Mntaka baba ungabe usakufisa lokho, ungabe usakufisa lokho, bheka uJesu. Kungenzeka mntaka baba usuyilahlile zonke izinto zobumnyama, kodwa inhliziyo yakho ngaphakathi kwakho igcwele amagqubu, igcwele inzondo. Kunabantu wena ongasoze ubathethelele uma usho ngenxa yezinto abakwenza zona. Ngithi namhlanje mntaka baba phenduka, ungamshiyi uNkulunkulu ngenhliziyo yakho. uNkulunkulu uyakhala ngelinye ilanga uthi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yabo ikude nami. Mntaka baba sondeza inhliziyo yakho kuNkulunkulu, uthi uNkulunkulu uma ningifuna ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke niyakungifumana. Uma unenhliziyo embi namhlanje mntaka baba cela uNkulunkulu akwenzele umusa ube nenhliziyo enhle. uNkulunkulu akuphe inhliziyo ethambile, inhliziyo yenyama. Athi ohlabela uJesu yamangalisa, wakhipha inhliziyo elitshe wanginika inhliziyo kamoya. Namhlanje phenduka mntaka baba enhliziyweni embi, phenduka enhliziyweni egcwele inzondo. Abanye kungenzeka bazalwe esithenjini, bakhula ekhaya omama bangazwani, umamncane nomamdala bengazwani, waze kwahlwana nje amabhodwe kuzondwana. Leyo nzondo yasala kuwena mntaka baba. Ngithi namhlanje egameni lika Jesu dlulisa konke, egameni lika Jesu masuwelele ku-2025 usudlulise wonke amagqubu nenzondo nakho konke wasemndenini owakhula nakho, kususe namhlanje egameni lika Jesu Kristu wase Nazaretha. Xola mntaka baba enhlizweni yakho, xola mntaka baba. Kuyenzeka phela mntaka baba egameni lika Jesu usushisile yonke into, washisa zonke izinto ezobumnyama, washintsha, wabe usagunda amakhathi, wagunda kahle insizwa yakithi, wangabe usagqoka skinny jean, wagqoka amabhulukwe akahle, kodwa usale nenhliziyo embi, wasale nenhliziyo enolaka, wasale nenhliziyo encane, awunanhliziyo yathunukala. Kepha namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, phenduka mntaka baba, phenduka, ungene kahle enyakeni omusha. Ungene unenhliziyo emnandi, ungene unenhliziyo enethest, ungene unenhliziyo ethambile, ungene unenhliziyo enothando. Ngoba lithi izwi lenkosi Romans chapter 5 verse number 5 ithemba lijabhisi ngokuba uthando likaNkulunkulu lutheliwe ezinhlizweni zethu ngomoya ongcwele esimphiweyo. Siphiwe uthando bazalwane. uNkulunkulu luthulile uthando enhlizweni zethu. Masilwamkele uthando kaNkulunkulu enhlizweni zethu.
masamukele uthando likaNkulunkulu enhlizweni zethu bantwana benkosi egameni lika Jesu Kristu. Sikamshiya uNkulunkulu wethu, sikamshiya ngoba ngabe simshiya uNkulunkulu wethu sibuyela koNkulunkulu bezizwe sibalahlile. uNkulunkulu uzophenduka bazalwane, uzophenduka uNkulunkulu abuyele olakeni lwakhe, asishaye ngentukuthelo yakhe ekubeni sesenzele okuhle kangaka. Ngiyacela mntaka baba, ngabusabuyele emuva. Wena okhona kule group osabanjwe izinto zobumnyama, mntaka baba, vele obala, phumela obala. Bathe sikwesinye isaga ingane engakhali ifela embelekweni. Ungavumeli ukufa ufe suphakathi endaweni kaNkulunkulu la kukhulunywa khona amaqiniso. Ungavumeli ukufa usufikile endaweni kaNkulunkulu la kufanele uyaphila khona, wena uvumela ukufa. Ingane engakhali iyafela kumzali wayo embelekweni ukuyithule ekhaya emhlana ize ife. Kanti ingane ekhalayo yenza ukuthi umzali ashabheke ukuthi ingane yami ikhalelani, ngabe yini elimazi ingane yami. Kanjalo ngoba sungene kule group, phumela obala mntaka baba, usho ukuthi mina lapha nalapha ngiyahluleka, lapha nalapha ngiyasala. uNkulunkulu sikukhulekise uNkulunkulu wethu akwenzele umusa, ngoba uNkulunkulu ugcwele umusa, uNkulunkulu ugcwele uthando, uNkulunkulu ugcwele uyathanda ukusenzela izinto ezinhle ngezikhathi zonke. Sisaya 2025 bazalwane, uNkulunkulu uzimisele ngokuthi uma siphenduka kuzo zonke izinengiso ezinengayo asenzele okuhle, ngoba uNkulunkulu uma ngabe umntwana wakhe eza kuye eguquka eshiya zonke izinto zezwe, uNkulunkulu ukwenzela okuhle. uNkulunkulu uyakubusisa, akubusise kumoya, akubusise enyameni, akubusise ungena, akubusise uphuma, ngoba udele yonke into. Na uzizwa ngisho uhleli ukuthi ngibusekile, uzizwa ngisho uhleli ukuthi ubusekile. Haleluya. Abantu phela basukubuseka ukuba nemoto, ukuba nomuzi, ukuba nomshado, ukuba nemali eningi. Kanti ukubusiseka, ukubuseka ngaphakathi uqala ngaphakathi. Ukubuseka bazalwane, ubusiseke nje bazalwane ngaphakathi kwakho, noma ukuyiphi situation, but ngibusisekile, uNkulunkulu ungibusisile egameni lika Jesu. Uhambe lesibusiso ingabe bikho into ephathekayo, kodwa uzwe isibusiso kaNkulunkulu, uzingenele kuNkulunkulu, ngoba uma ngabe usungene kuJesu wangena khaqa washiya zonke izinto, uyazizwa ukuthi ngenele kuJesu Kristu, ngenele kuJesu Kristu. Uma udela yonke into yalelizwe ngegama lika Jesu Kristu. Abantwana babantu namhlanje, ngikhuluma kuyimanje nje, bagcwele ezitoro, bathenga ocricket ngemali abayiphiwe uNkulunkulu, bayo-order ocricket ukuba baqhumisa ocricket ebusuku ngo-12. Abanye baqhuba amatroli kuyimanje, bayo-order iy'nhlobo ngey'nhlobo zikatshwala. Abangaphuzi namhlanje bazophuza utshwala. Khona ngisho amantombazane angamazi umfana angakaze ajona kusukela ekuzaleni kwawo, namhlanje ayojona ngenxa yobumnandi bukanywe kuphela bazalwane. Ngegama lika Jesu Kristu sengathi amakholwa abengama wonke ndawonye egameni lika Jesu akhuleke endaweni ngendawo, egameni lika Jesu ahlulekise imimoya yokuwa kwabantwana abancane baziphathe kahle iminyaka ngenxa yosuku lika Happy New Year, kuthiwa Happy New Year, bona bayowa nabafana. Egameni lika Jesu siyawuhlulekisa lowo moya ngegama lika Jesu. Siyawuhlulekisa umoya wabantwana abangakazi baphuza utshwala, namhlanje bazophuza amawayini, bazophuza ama-flying fish, bayophuza yonke inhlobo katshwala ngegama lika Jesu. Siyahlulekisa yonke lo moya.
Siyahlulekisa yonke imoya egameni likaJesu yabantwana abazoya emabhishi kusasa mhla ka-1 amadimoni asebhishi enza abantu benza ukungcola benza ukukhohlakala ebhishi ngiyawahlulekisa ngegama likaJesu Kristu. Miningi imkhuba enziwa abantu basezweni. Ngiyacela mntaka baba wena okhona kule ndawo egameni likaJesu ukuthi ungayi ebhishi ngegama likaJesu, ngoba ebhishi kunoyinhlobo ngeinhlobo zamadimoni eziphumayo egameni likaJesu Kristu uma kumhla ka-1 egameni likaJanuwari kuneyinhlobo zamadimoni ezigcwala lapha ebhishi. Masiqapheleni bazalwane, noma abantwana bakho bangakhala kanjani babacela kwebhishi, hayi ungabavumeli mntaka baba, ungabavumeli. Ungabakubona mhlawumbe badlukulundele ngendlela abanje ukuthi wena nje ungabavumeli, ngoba ebhishi kugcwele inkohlakalo, kugcwele ukonakala, kugcwele imimoya yamadimoni eminingi kakhulu egameni likaJesu. Uma nimshiya uJehova nikhonze onkulunkulu babezizwe, uyakuphenduka anenzele okubi, aniqede esenenzele okuhle. 2025 singamshiya uNkulunkulu bantwana benkosi. 2025 masihambe noNkulunkulu. 2025 masihambe simethemba uNkulunkulu. 2025 noma ngabe kukhona izinto ezingonkulunkuluwana ezisendlini yakho ebezikubambile, zilahle mntaka baba. Lahla yonke into engonkulunkulukazi egameni likaJesu Kristu. Ngisho lento kuthiwa othende bhe bazalwane, iyalahlwa, iyashiswa bazalwane, amadimoni ayasebenza ngayo egameni likaJesu. Ngisho nodoli beingane bayalahlwa ngoba amadimoni ayasebenza ngonodoli beingane egameni likaJesu. Noma engabe ingane yakho wayithengela ithoyizi lesibhamu nethoyizi lomese, ngicela mntaka baba uhambe uyokulahla ukushise egameni likaJesu, ngoba akulunganga, kunomoya bazalwane. Izinto bazalwane eziningi zinomoya bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Verse number 23, wathi susani manje onkulunkulu babezizwe abaphakathi kwenu, nithobele izinhliziyo zenu kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Konke okungonkulunkuluwana okuphakathi kwethu bazalwane namhlanje masikususeni konke bazalwane, masikususeni konke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Yonke into nje eUnkulunkuluwana isuse namhlanje mntaka baba. Uthi uNkulunkulu kuJeremiya ku chapter number 4 verse number 1, uma uphenduka Israyeli, usho uJehova, uyakuphendukela kimi uma ususa ebusweni bami izinengiso zakho, awuyi kuntengantenga. Into entengantengisa abantu bazalwane iziphambeko. Izono zenza umuntu antengantenge. Isono bazalwane senza umuntu noma ahamba angazethembi ngoba akabi namandla, uyantengantenga. Haleluya. Isono bazalwane, indlela esimngcolisa ngayo umuntu, senza ukuthi noma angageza ngaluphi uhlobo lensipho, noma angageza ngehisopi, ageze noma ngaluphi uhlobo lensipho, afake ispray, afake yonke into abayifakayo, abantu bayiphopothe, benze yonke into abazenzayo, kodwa kungamsizi ngalutho ngoba isono, and futhi wandisa isono phezu kwesono egameni likaJesu Kristu. Ngakho uNkulunkulu uthi nje masuseni zonke iziphambeko zethu phambi kobuso bakhe, khona singeke sitengantenge, khona sizohamba siqinile, khona sizohamba sigxilile, khona sizohamba sikhululekile. Uthi uJesu Kristu nizakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Umuntu uma eselazi iqiniso uhamba emhlabeni ekhululekile, uhamba emhlabeni engesabi, uhamba emhlabeni enethemba elinguJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Hamba emhlabeni ungasabi lutho mntaka baba. Angikhulume nomntana kaNkulunkulu namhlanje osefuna ukuhlehla,
obona inkathazo, obona ilingo ngathi ziza kuyena zonke. Hayi mntaka baba, akuwena wedwa. Uma umntwana kaNkulunkulu uyalingwa. Kodwa sinqoba ngayo uJesu. Sinqoba ngokuginqela kuye zonke inkathazo zethu. uNkulunkulu uyakhuza ngoJeremiya chapter number 3 verse number 22. Uthi buyani ninabantwana abahlehlayo. Ngikuphulukise ukuhlehla kwenu. Bheka sesifikile kuwe ngokuba unguNkulunkulu, unguJehova uNkulunkulu wethu. Uyajabula uNkulunkulu bazalwane mayezokhuluma nomuntu asheshe aphendule. Uyabona uNkulunkulu ubiza abantwana bakhe abahlehlayo. Ngoba uNkulunkulu egcwele umusa nothando. Ufuna ukubaphilisa uNkulunkulu. Ufuna ukubaphilisa uNkulunkulu abantu. Ufuna ukubenzela okuhle uNkulunkulu abantu bakhe. Nabo abantwana baNkulunkulu bayaphendula bathi bheka sesifikile kuwe ngokuba unguJehova uNkulunkulu wethu. Akekho namhlanje egameni lika Jesu othi Inkosi sesifikile kuwe. Othi Inkosi ngihambile ngenza izinto ezibhedayo ngithi ngiyakholwa. Kodwa namhlanje sengifikile kuwe Nkosi. Akekho namhlanje ofisa ukuzibuyisela enkosini na. Ngaba akekho yini namhlanje ofisa ukwamkela uJesu Kristu. Uma ekhona ngizocela anginboxe sithethe indaba egameni lika Jesu Kristu. Uthi lapha encwadini kaIsaya Isaiah chapter number 1 verse number 18. Wozani ke sithethe indaba usho uJehova. Noma izono zenu zibomvu kakhulu ziyakuba mhlophe njengeqhwa. Noma zibomvu njengokububende ziyakuba njengoboya bezimvu. Ku verse number 19 uthi uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe. Kepha uma nala nihlubuka niyakudliwa inkemba ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. Amen.